uyinkosi engcwele wena wedwa uphakeme awuguquki lokho abakhona kwaba nguwe izolo nguwe namhlanje yebo naphakade unguJehova igama lakho uNkulunkulu wethu ongcwele selishonile ilanga sikhona ke Nkosi ukuzokudumisa nokuzokubabaza Thixo wethu ongcwele we lean not on our own understanding Baba wethu namandla onke phakama ebusuku dwala lethu size kuwe Nkosi sizokudumisa sizokubabaza siyathandaza ke moya engcwele ukuba ukuphuma kwethu Nkosi akungafani nokungena kwethu in Jesus mighty name amen. Humble greetings to our Father the Bishop egameni lika Jesu Christu waseNazaretha amen. Ngiyabingelela elders of the church kwelihle igama lenkosi yethu Jesu amen. Ngiyabingelela worshipers ngiyabingelela bhuti media team omama obaba osisi obhuti ibandla lonke likaNkulunkulu kwelihle igama lenkosi yethu Jesu amen. Thank you so much Daddy for an opportunity to stand phambi kwebandla likaNkulunkulu. Hallelujah. Sisemkhulekweni bangcwele kuzoqala iphasika kusasa. Kodwa before siqale ephasikeni ngicabanga ukuthi when I was praying to come to this place uthi moya engcwele go and answer them and tell them ukuthi when I want to elevate umuntu ngiyamtesta. Uthi go and tell my people ukuthi uma nje ngeke ngafuna ukukuphakamisa surely you will go through a certain test. Hallelujah. Uvamsileke uNkulunkulu bangcwele ukukhuluma isiphetho eqaleni. Asiyezweni lenkosi Revelations chapter 3 verse 21. Isambulo 3 verse 21. That's number 21. Onqobayo ngiyakumnika ukuba ahlale nami esihlalweni sami sobukhosi njengalokho nami nganqoba ngahlala nobaba esihlalweni sakhe sobukhosi. Hallelujah. Amen. So masiye phasikeni bangcwele kusukela kusasa uJesu uma ehamba eya emnqamlezweni kwakungeke kufezekiswe inkonzo uma engayanga esiphambanweni. Amen. Noma waye uNkulunkulu kodwa uyayazi experience yokuba umuntu. He's been through izinto othi bohlala ucabanga uthi Nkosi kusho ukuthi lokho mina ngidlula kukho kuncane kunalokho adlula kukho. Uthi when I want to elevate a person mina ngimdlulisa kuma test. Uthi umoya engcwele there are characters in the Bible abatestwa before bathenjwe ngeinto ezithile. Alibonga igama lenkosi ngoba uNkulunkulu akayisebenzisi into angayithestanga. Kunomuntu okhalayo othi Nkosi why impilo yami ngathi ihlangahlangene izinto angiyiboni ukuthi kwenzakalani ngisaba sathe ngiyabamba ngapha akwenzeki ngithi ngiyabamba ngapha akwenzeki inkinga usuye nje umuntu ordinary. Uma ufuna ukuyithola kukhona into okufanele kuyenze qala ufuna kuyicinga ezweni likaNkulunkulu. Because uyaphila shawe uphila impilo kungasiyo engekho na kuyipurpose kaNkulunkulu ngawe. Uma kuzoqala uhambo noNkulunkulu qala uyifune eqala ukuthi mina by the way Nkosi angisiye nje umzalwane nje wokuhlala esitulweni kuba ukuthi nje ngiyangena ngiyaphuma yini ongibizele yona. Throughout ministry kaJesu kunabantu ababekhona eduze kwakhe. Abaqala kwakuabafundi. Abesibili kwakuumuntu enza ngayo ummangaliso. Abesithathu kwakuyisixuku. 4 kwakuabantu aba-oppose ministry kaJesu. So even in the church of God sinala ama characters of 4. So sungabona ke nawe ukuthi ukuyiphi yona character because whenever God wants to do something uyalinda kube khona isixuku. Isixuku ilaba abantu abathi uma kwenzeke kahle bathi yelethu. Mhlakubheda izinto bethi sasibonile. The opposers of Jesus yilaba abathi noma kuyiwa lethina kodwa siyale. Abantu ekwenziwa ngabo ummangaliso ngiyangihlale ngithi bazalwane you place yourself in a dimension noma in a level la khona uthi Lord I'm ready ukuthi ungenza noma yini ngami. uNkulunkulu akaphoqani bazalwane. Akaphoqani. Khona ezinye izinto that you can pray for uthi ziyeza abantu abathile kanti God is waiting for you.
Abraham wake wahlala wahamba noNkulunkulu ngaphandle kwendodana. Kwaze kwafika ku chapter 15 kuGenesis waqala wamthembisa wathi by the way weAbraham isizukulwane sakho singangeyihlabathi. Utshela umuntu ongenayo ingane. Kuvamsile uNkulunkulu akhuluma izinto engathi aziyenzi sense. Uma eqala uSara kwenzeka izinto uthi kuzokwenzeka kanjani konje lento yokuthi ngakhulela sengimdala kangaka. Ukuthi angikwazi ukuthi yini lo soyilindile kangaka. Mhlawumbe inkinga yakho uyilindi ukuyilevel yesixuku. Wangayifaka kubantu uthi Nkosi, whatever that you are doing in this season, don't do it without me. Uyozuzonda abantu uthi izinto zenziwa ngabo kanti you do not avail yourself. Alibonga igama lenkosi. Siye phasikeni bangcwele. Uma kukhona abantu abathandaza last year bathi Nkosi uma kushoda kuyi worship team ubungeke ngigcobe mina kodwa weNkulunkulu. Abanye bathi Nkosi mina ngifuna ukusava la ngezandla zami. Ngoba uma kiwe phasikeni akekho umuntu owenza into kaNkulunkulu uNkulunkulu angakhokhi. Yazi ukuthi mistake yaziyenziwa uAbraham. Waze wathi sebona ngazathi kunzima ukuthi afike esithembisweni sikaNkulunkulu wangena kwisigqilakazi. Shortcut. Ngoba uma ulinda into kaNkulunkulu kufanele sisho nale bazalwane afika ama shortcut. Akhona. Ayavezwa. Kodwa wathathwa. Ngoba vimba into yesethembiso. Alibonga igama lenkosi. uDavid was tested before abe inkosi. Ngenzela wena othi Nkosi yindaba empilweni yami kube kanjena. Asikwazi ukulandela inkosi etestwa usingathestwa. When you don't want anything, ungavumi ukutestwa. Mawufuna imali uzokuhlala ungabi nayo. So that when you have it you will testify ukuthi ngempela lengiyithole kuNkulunkulu. Alibonga igama lenkosi. Uma ufuna ukugcobo uzoke kuthiwa ngelinye ilanga uthi usaba sathe uze ukuthi hayi ngaze ngabheda ke. Until uNkulunkulu akwenza uzube right. Alibonga igama lenkosi. Ngoba when God wants to elevate you, he will test you. Uthonqobayo. Likhona iqhawe eliyiqhawe lingadlula ngempini. Alikho. Usuyabona ukuthi yini indaba idudulana kangaka empilweni yakho. Kunabanye abathi konje ngiyayani konje phasekeni noma hayi bafetha sambeni sephasekeni. Akekho umuntu oyephasekeni abuye efana. Alibonga igama lenkosi. Yazi ukuthi kukhona into engifuna ukunifundisa yona bazalwane. Uma ufike ebandleni, master the art of maintaining the momentum. Uma ilevel yenkonzo edlule uyibonile ukuthi kade lapha igcine wena leyo momentum kuze mawufika ngesonto elizayo singaqali phansi. Bake bathi bebona abantwana bakaIsrael bathi yazi kukhona indlela obaba babeyisebenzisa engasebenzela nathi. Kungenzeka ukuthi mawufika enkonzweni la ukunaki konke. Kodwa bangakutshela obaba ukuthi hey khona la kudlulwa khona before kumiswa ama conference amakhulu. There is a level of sacrifice ekudlulwa kuyo. Therefore uma umuntu othi Nkosi use me, oh Lord test me so that some other day mina Nkosi oyongisebenzisa. Because into yogcobo nento yohambo ithi uma kusuka kuziwa la there are vacant posts in this level. Akhushukwa kanye kanye. Uma kuke kwaba ukuthi kuyanyukwa kuziwa la kusho ukuthi khona kufanele bangene la. Uma isikhala singa occupy ngomuntu isitha senza uma ithanda. So ngenza ukuthi ukhala nje wena kanti khona igebho ishile. Alibonga igama lenkosi. Uma uNkulunkulu ethesta uMose uthi Mose I know ukuthi wena ngikuthumile. Ngakuthuma eGibhithe. Ngikuthuma on a very same place la wona khona. La wabulala khona. Go back there uyongikhiphela abantu bami. Because uma ilevel yokudependa kuNkulunkulu siyithesta ngelevel ohlala ngayo emthandazweni. Ngiphinde futhi. Ilevel yokudependa kuphela kuNkulunkulu siyithesta ngelevel oya ngayo emthandazweni. Ngeke uyiphindelele into Maria engakusebenzeli.
hayi ilevel yepopularity yesonto. Ilevel yokuthi wena uNkulunkulu umthemba kangakanani yile ethi ukhona kule ndawo abanye bengekho. Alibonga igama lenkosi. uJoseph had a dream. Watshela abafowabo notatakhe wathi, by the way ngiphuphile. Ngaphupha isithungo sami sikhothama. Sikhothanyelwa yini? It was a mystery. Wayengazi ukuthi leyo nto iyona eyomenza xabane nabafowabo. Khona amanye amaphupha axabanisa nabantu abangasiba bohambo lakho. Inkinga ufuna ukuba relevant kuwo wonke umuntu. Ufuna ukwenza sense kuwo wonke umuntu. Uma bamjikela abafowabo bathi nesami isithungo singakhothamela wena, kwasho ukuthi uNkulunkulu ushilo wayesengasho ukuthi nejele liyeza kodwa. I don't know ukuthi udlulapi. Kodwa ingenxa it's not about you. It's not about you. Uthi yazi yangihlupha iboss, hayibo, it's not about you. It's about what you are caring for the purpose of God. Kukhona abantu abayilalela peacefully nje. Abangenzi lutho ukuze kuvuke ekseni bengathandazi futhi abezi ngisho emthandazo futhi impilo yabo nje injalo. Wena njalo makufanele ukuthola into. Kufanele kube khona ilevel oyenzayo emthandazweni. Daniel, when he was tested, lithi kwabonakala ukuthi ayikho enye indlela angatholakala ngayo kodwa akatholakale kuNkulunkulu wakhe. Thiwa somlindo ngoba siyamazi ukuthi ngeke simthole ezintweni ezingasile. Sizothi uma ke kwatholakala umuntu ethandaza kwabanye uNkulunkulu akafaso emphandweni weingonyama. Waqhubeka uDaniel esezwile. Ngoba la ensindisweni bazalwana amagwala wasebenzi. La ensindisweni amagwala wasebenzi. Kukhona la khona kufanele khona abantu abanesibindi, hayi sabo kodwa sikaNkulunkulu. Alibonga igama lenkosi. Lithi iBhayibheli uma bemphosa emphandweni weingonyama uDaniel izayilanjisiwe ingonyama. Ngoba kuyenzeka uphosa emphandweni weingonyama kanti kuzofezwa icebo likaNkulunkulu. Ngiyazi mina ukuthi ngoba uhleli lapho phansi uyayibuza ukuthi konje ngiye ephasikeni ngingayi konje ngiyathanda khona ukukhonza kwenzakalani? Hayi sesiyafika khona. Sesiyafika khona. Akekho umuntu okhalayo uNkulunkulu aqeda ngamthulisi. Inkinga sikhala kubantu. uNkulunkulu kahle kahle akazazi inyembezi zethu. Kahle kahle nje uNkulunkulu akazazi inkinga zethu. Kunabantu before bafike la bathe uyazi ukuthi ngendlela engixakeke ngayo ngoba kuye ephasikeni kodwa iqiniso lithi ufikela wayithulela. Athi uNkulunkulu bengifuna ukubona ukuthi uzophikelela yini nangakho lokugcina. Yamazi uNkulunkulu esekutesta athi by the way uma uke wanqoba la ireward ithi angeke ufane nabanye abantu uyohlala nami. Mawuke wanqoba uyohlala nami ngakwesokunene njengalokhu nami nganqoba ngahlala kwesokunene sikaNkulunkulu. Kusho ukuthi you are sharing equal authority. Usuyabona ukuthi yindaba sihudula ngisho kungasavumi. Inkinga sifuna ukunqoba kanye nawe. Ngoba iphelile bazalwane into yokunqoba sodwa. Isiphelile into yokunqoba sodwa. The church at this time ithi ngiyakudinga zekhethelo. Ngiyakudinga shawe. Angeke kuphelele sisinoxolo ungekho. Angeke kuphelele babuchawuka ungekho. Uma sifuna ukuphelelisa ukunqoba abanye abantu bafowethu abokuthi sihambe nabo siye nabo kuNkulunkulu singabashiyi ngoba sebephelelwe ngamandla. You'll be shocked and surprised ukuthi kunabantu abafisa ukuba khona enkonzweni kodwa balinde nje that one call ethi siyakhumbula singayani nawe ephasikeni ngoba bafuna bephilile futhi bafuna besindile. Hallelujah. It's not about us. They went through test bangakhona ukusurvive. We bless the Lord ukuthi wena usakhona nakaloku. Uma singaqoqela izinto esidlule kuzo mhlawumbe siqualify nokuma phambi kwebandla. Kodwa umusa kaNkulunkulu wahamba nathi indlela yonke. Singobani thina ukubashiya endleleni ngoba ubaba uyabafuna. The reason why they went through what they went through
It is because they are not ordinary. Inkinga yethu kulesikhathi samanje bangcwele ithi uma singalibuka ibandla likaNkuluNkulu sidlulise within the four walls of the church. Because sooner or later sizokhonza kukhona belungu phakathi kwethu. Sizokhonza kukhona abanye abantu abazothi uyazi ukuthi angilethwanga into eningi kodwa when I was observing impilo kaZekhethelo etest kodwa still ame ngabona ukuthi angikwazi ukuhlala ngamlandela uNkulunkulu wakhe. Khona abantu singase bashumayeze nje ngevesi kodwa siyobashumayeza ngenkambo yethu ukuthi we've went through this uNkulunkulu wamanathi uthi onqobayo ngizakumenza ukuba hlale akasaphinda shikashikeke usuhluleka lokubekezela nje lokho ukuthi sitho kwamanje uyalimala kusasa ube right kube khona izinto ezenzakala kube khona abangak understand kube khona abangireject. Even Jesus himself was rejected. Usuhlula ilokho nje lokho nje ukuthi sisekhona ngoba kuzisikhathi la khona kuzovalwa izindlu zamabandla kodwa kuqhutshekwe khonzo kuthiwe we are going on an open space la khona akekho ozokwazi ukubona ukuthi lona ngikhonza naye usuyabona ukuthi ke lento ekulimazile ungakhona ukukhonza ungabingelelwanga. Lento icela uNkulunkulu you'll be tested for it. There is no wine without crushing. There is no oil without crushing. Awukwazi ukukhiqiza lento ayifuna uNkulunkulu ufana nabo bonke abantu. Khona isikhathi la khona uzo abafethu ningixolele uma bengazili ukuzosho lokho enikufunayo. The reason why uNkulunkulu udlule into elodlula kuze ingoba ukwethembile. Wenzela ufakazi ukuthi by the way sake samkhokhele endaweni ethile wayengenawo ngempela imali anithile uNkulunkulu amkhumbule. Because the church is playing right. Yes, the process ethi right. The okay process. Le ekungasiyo. When God wants to use you, he strips you off. Awukazi ukhunyulwa uNkulunkulu. Aveza ukuthi kahle kahle nje unjena. So that people around you abazukuhlalela ukuthi right. Alibonga igama lenkosi. Uthi when I'm testing you, nansi into engifuna uyenze. Hlala kimi emthandazweni ngize ngikwakhe. Emthandazweni kwakhiwa icharacter. Ngoba angeke uNkulunkulu akusebenzise usenje. Ngisho ukuthi uma usowakini. Kunabantu abafisa ukusondela kuwe bazothola izinto uNkulunkulu ayibeke ku. Inkinga nje kusakhandwa icharacter. Yokuthi when they come to you, you understand and namhlanje engakwazanga ukukhuluma, ubone ukuthi this one is going through something. We've turned a blind eye ebandleni bazalwane. Sathi wonke umsebenzi wabafundisi. Ukhona umfundisi ongakwazi ukubheka abantu abawu1000. Bangako babhekayo wena ebandleni. Bangaki nje sobabhekile ngoba kuye phasikeni. Bayeke labo zwile ukuthi they are going through ama tests. Bayeke laba bangekho enhlizweni yakho. Bangako soba checkile ukuthi nasi isikhathi sihamba. Are you okay? Ungowakwethu. Ngoba usiphelele ungowakwethu kanti uNkulunkulu sifuna sonke. Ubukhulu betafula esiyohlala kulo lisho ukuthi naba nonyonga bayohlala ngoba indwangu yobibambozile. Lalaba banonyonga aboyolandwa ngenxa yomusa. Ngifuna sithandaze bangcwele. Sithandazele into ethi Lord, whenever you are testing me, please ngifuna ukuhlala kuwe. Ngoba ama test bazalwane yakhiphana ebukhoneni bukaNkulunkulu. Asiwa interpret ngendlela efanayo. Futhi isindo sawo asifiki ngendlela efanayo. Uqonda uDavid ukuthiwa a man after my own heart walala nonkosikazi womuntu. Wayisa qualify ukuba right. So usuyabona ukuthi asazi test eyokwehlela ngelinye ilanga. Kodwa kufanele kube yithi esikumbozayo. Sithi ngowakwethu, we know ukuthi why you are going through this. Vala mehlabo.
We've rejected wrong people. They were going through tests. Sivala amehlo. Nkosi Jesu. Liyaqala iphasika kusasa. Nkosi Jesu siyilandelayo yalingwa. Yanyamezela kwaze kwaba sekupheleni. Give us a strength, Lord. Ukufika lapho sibizele khona. Baba siyathandaza ebusuku njengebandla lakho. Sivula amehlo Nkosi okubona amasotsha aphelele endleleni. Lead us strategically, Lord, to the places la khona Nkosi abaphelele khona sifike khona uNkulunkulu. Siyathandaza moya ingcwele ebusuku egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyibandla lakho. Uthi uma bebabili noma bebathathu bevumelana na noma yiluphi udaba wena Nkosi ukhona ukubulenze. We come before you, Lord, with our repentant heart. We are repenting on their behalf, O Holy God. Siyathandaza moya ingcwele abanye bakude nawe. Inkonzo wayizela uNkulunkulu wethu ongcwele emhlabeni ukuthi nabasesonweni ubakhulule. Thixo wethu ongcwele siyathandaza ebusuku egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha igazi lakho lisemanzi uNkulunkulu ukuba lingayihlanza lihlambulula izono. Father God, we pray for your grace. Igrace uNkulunkulu ekwazi ukuhamba nomuntu, ekwazi ukugona, ekwazi baba wethu ongcwele ukuhamba ibanga ibheka wena njengomqalisi nomphelelisi. Ilamando shada bahaya. Ilahande khosha kuyiqiniso Nkosi. Asimile ngamandla ethu. Henokho shina mahasaya. Sethembele kuweke moya engcwele wena ongumqalisi nomphelelisi. Kwakuyiphasika ngonyaka odlule kuyilesi sikhathi sasiphelele uNkulunkulu abanye sasekho endaweni yakho balande Nkosi uJesu namandla okukwenza lokho. Unamandla okukwenza uNkulunkulu wethu ongcwele. Ngenelela kulela khaya nakulela khaya egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha bapha amandla amasha uNkulunkulu wethu ongcwele abangasenawo amandla uNkulunkulu wethu ongcwele bathwale ngohlaka ubalethe ebukhoneni bakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sethembile yona leyo nto Nkosi ukuthi umsebenzi mawuke wawuqala uzowufeza empilweni yethu. We believe in your power, Lord. We believe in your word. uNkulunkulu wethu ongcwele ebusuku siyakholwa ke Nkosi ukuthi you are able to do exceedingly abundantly above all that we can ask, think and imagine. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' mighty name. Amen. Ngifuna ukuthandaza nabantu abathi Lord, I didn't understand ukuthi ngidlulapi, but I need a strength uqeda uhambo. I need a strength uqeda uhambo. I need a strength uqeda uhambo. Makukhona usho njalo othi ngithwaleni, even if you don't know what am I going through, but ngiyadinga nje ukuthwalwa. Mayikhona ngeza ngaphambili sizothandaza naye egameni lika Jesu. I need your touch once again. I need your touch once again. I need your touch once again. Once again. I need your touch, Jesus. Ingenza lutho ngaphandle kwakho, Jesus. I need your touch, Lord, Jesus. Once again.
cannot walk on a new season on an empty tank. You cannot walk on a new season on an empty tank. Ngiyakuzilwa izimpi ezintsha ngama weapons amadala ngaloliwe. We are here sizokunyusela kuNkulunkulu ukuthi izimpini adlula kuzo Nkosi ngithwale nyuka naye. Ibandla lizolulela kuba izandla as my father eseza ngaphambili egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Once again. I need your touch. I need your touch. Once again. Once again. As Pam says under song, you can hold your drums. Father, in the mighty name of Jesus Christ, here they are, God, tonight. Wena uNkulunkulu ofika kuzo zonke indawo, nowazi yonke inhlungu yomuntu, nowazi zonke ingqinamba zohambo. You have tasted, God, watesta lempilo esihambayo nakule journey. Then you overcome everything, all tests and all tribulation, trials and problems. Father, in the mighty name of Jesus Christ, here they are, God, la phambili moyingcwele kwi-altar lakho. Whosoever ofikayo kuwe wena umlahleli ngaphandle, futhi awumyekeleli kodwa uhlola inhliziyo bese uyagcwalisa ngokwesidingo sayo inhliziyo. Namhlanje ebusuku uNkulunkulu wethu namandla onke, they are here, Father. And abanye babo, they need strength. Badinga amandla kwi-journey yokukholwa. Abanye babo, they have been tested ngokwehlukana kwama-testi egameni kaJesu ivivinya abandlule kuzona. And I do believe, Father, Kuba, as they have survived, it was not by their own power and ability, but it is from you, God. Wena unikezaya amandla, wena Nkulunkulu onqaba nenjongo owayifihle emaphakadeni kumuntu. Each and everyone, wena Nkosi unenhloso ngaye. Noma ngafika nempilweni zama ukucisha lokuNkulunkulu wakubeka kuye, wena Nkulunkulu, the God who prevails. Each and every time, God, la sekuvalwe khona amehlo, you prevail. In the mighty name of Jesus Christ. And I pray for your grace, I pray for your power, I pray for your strength. Ukuba sehlele phezu kwawo wonke umuntu olaphambili. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, I pray for the complete healing, complete deliverance, and complete restoration. In the mighty name of Jesus Christ. Do it, God, for the sake of your kingdom and for the sake of your name. Let everyone shout magwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakhe. Asiphamisene izandla zethu siyiphamisene phezulu bazalwane. Just for I need everyone sikhona la emthandazweni, sikuwona umthandazo. South Africa, ngazi ngadlala kahle yini. South Africa, lift up your voice. Ngicela ungidlalele kahle, sihamba siyakhona emthandazweni. As nila phambili, I pray ukuthi uNkulunkulu anikeze amandla. But today is Wednesday. In the mighty name of Jesus Christ. It's Wednesday today. And I need ukuba sithandazeli South Africa yonke sonke siya kuyiphasika. And for the whole church of Jesus Christ. Ibandla lika Kristu Jesu ingozi zingabibikho. Kungabikho abantu abafayo. Kungabikho whatever engenzeka. We are praying for a protection evela uNkulunkulu for iphasika lonke. Ngicela siphamisene izandla egameni lika Jesu. Ngihlisele ikhiye. South Africa,
South Africa, holy. Lift up your voice. Yes. Sing. Hosanna. Hosanna To the highest. to the highest. Hosanna to the King. Ake sikhuleke sonke baba wethu ongcwele. Siyathandaza uNkulunkulu wethu ongcwele, sikhulekela iSouth Africa yonke. Sikhulekela ibandla likaKristu. In the mighty name of Jesus Christ. Clip it down. In the mighty name of Jesus Christ. Lord, we are praying for your power. We are praying for your anointing. We are praying, God, for the protection of God. Ibandla likaKristu lonke siyalikhulekela namhlanje ebusuku. Baba wethu ongcwele, simi njengoNehemaya owame esikhaleni ekhuleke emesikhaleni for ukuvuswa kwey'ngange zeJerusalema. Baba wethu onamandla wonke, ezashiswa namasango ashiswayo, zonke iy'ngange ezabhidlikayo nawonke amasanga ashiswayo. Baba wethu onamandla wonke, we are praying, Father, ukuba namhlanje sime esikhaleni ukuba wena Nkulunkulu ubiyele ibandla lakho namhlanje. Ezabanye besemalungiselelweni okutravela ama-kilometers amaningi besuka from province to another province. We are praying for the greater God to protect them. The greater God who is the source of everything. uNkulunkulu omkhulu kunabo bonke uNkulunkulu, who is our Father. Simemezela igama likaJesu Kristu waseNazaretha kuba kuyo yonke imigwaqo. Baba wethu onamandla wonke, silwa nalo lonke uhlobo lwamadimoni asayinwe from emkhathini na from phansi kwamanzi begameni likaJesu Kristu ukuba lichithe igazi emgwaqweni. Njengamanje simemezela igazi likaJesu Kristu waseNazaretha elachitheka 3,000 years ago. Baba, ngimi njengomuntu kaNkulunkulu ukuba uprotect, uvikele amabhasi, amatekisi, izimoto, lonke uhlobo lwe-transport, indiza, everything. Bavikele kulesi sikhathi nakulesi season la khona amadimoni azi kahle ukuthi yisikhathi somgubho omkhulu wagubha ukufa nokuvuka kwenkosi yethu Jesu Kristu. And it is our prayer tonight that, Father, limele izwi lakho, limele igama lakho. Baba wethu onamandla wonke, vikela abantwana bakho, vikela ifa lakho, vikela bona labo abathenga ngegazi. Baba wethu onamandla, siyathandaza Nkosi uJesu ukuba wena Nkulunkulu kwenzela ukuba igama lakho lidunyiswe njalo libatshazwe ekugqibeleni kwalo iphasika. Silituse igama lakho futhi siliphakamise njalo. Simelana nalo lonke uhlobo lamadimoni asanayo asayinwe emkhathini ukuba aphazamise inkonzo egameni likaJesu zephasika. Kodwa sikhulekela ubukhona bakho Nkulunkulu wethu onamandla konke amabandla. Sikhulekela ubukhona bakho kuzo zonke indawo. Sikhulekela ubukhona bakho Nkulunkulu wethu onamandla onke ukuba uvele wena uNkulunkulu wenkazimulo, uvele wena uNkulunkulu ongumlilo oqothulayo, uvele wena uNkulunkulu ophumelelisa icebo lakho ngathi ngegama likaJesu Kristu. This is our prayer tonight. Do it, Father, for the sake of your kingdom. We are praying, Father.
Kwenze Nkosi uJesu ukuze igama lakho lidunyiswe ekugcineni kwakho konke. Baba wethu onamandla onke, siyathandaza Nkosi uJesu, sime kule ntaba, sime kulo mkhuleko. Baba wethu onamandla onke, sibonga manje ukuthi wena usukwenzile, uyabavikela moya oyingcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Uyababiyela moya oyingcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba wethu onamandla, thabatha udumo lungolwakho nezibongo zingezakho in Jesus mighty name. Ake shayile uJesu izandla ezinkulu. Ake shayile uJesu izandla ezinkulu. He is worthy to be praised. Asimshayile izandla ezinkulu. May God protect you. May God prosper you. May God elevate you in Jesus mighty name. Hallelujah. Ngicela sithathe umnikelo wethu bazalwane. Siyabonga umfundisi uZulu onqobayo. Uyakumenza kubahlale kunye naye kuze kube phakade. May you overcome whatever that you are facing. I think utheze sithatha umnikelo wethu siubamba njengamanje. There is something that I want to say to each and everyone about after umfundisi uZulu eseshumayelile nje ukuthi kulwela unqoba. Ake ngiphinde futhi kulwela unqoba ngoba uyobufuza uJesu. Once wakulwela unqoba uzobufuze yena. And kukhona into ayithintile ukuthi everything eyenzakalayo kufuneka icrashwe ukuze iphumelele. Siya kuyolanda amandla kuyiphasika. Uthi omunye amandlane nakuba siyaphila kungenxa yale iphasika. And okwesibili I spoke on Sunday ukuthi whenever siya kuyi-Passover sisuke siyothi uNkulunkulu sinikeza amandla okuba sihambe siye kwelinye iphasika futhi. And lawo mandla lawo siwathatha by celebrating into a sign noma a signal noma ukucelebrate iphasika ukuthi kwenzakalani 3000 years ago esiphambanweni sagain amapha amandla. And masibuye phasikeni, I can assure you that your life will never be the same again. Your life will never be the same again. Christ was 100% God and Christ was 100% man. Kodwa yonke pain na yonke inhlungu wandlula kuyona wanqoba. And phakathi kwakho unqoba esiyokucelebrate lokho ukuthi akazange give up akaquitanga esiphambanweni waze waqeda imission assignment ayizele emhlabeni. Nawe fana naye ungaquiti uzoyiqeda iassignment. Noma ngabe kwenzakalani njengoba siye phasikeni nje thatha ipattern yokuthi uyakwazi ukuhlangabezana nezinto ezibhlungu kodwa unqobe egcineni kwakho konke. uJesu akazange ahlaliswe ehlalweni sonqoba uNkulunkulu engazange afinish iassignment. Sengathi ungamtshela sethu uzothi makhelwane iqede iassignment yakho. Ungavuma ukuquit iassignment engakabi bikho. Somebody shout ungakayiqedi. Mhlawumbe lisabamba umnikelo wethu kanjalo sizonikela. Kunezinye zezinto oziye zikuhlasela empilweni ufise engazuthi ungaquita njengathi ungafa ngavuka usufile. Khona abangayazi le nto epheni lenjalo. Akazi uhlangana nepheni enjalo ake ngibone izandla abantu abathi ngangahlangana nepheni enjalo. Ukuthi uma uyolala ntambama engathi ungavele nje ungasavuka uthandaza ukuthi inkosi engathi ngangavuka ekseni. Ake ngibone izandla abathi ngangalidlula kuleyo pheni enjalo. Bakhona abantu abake bandlula, siyabonga ukuthi uyayazi le nto. Ungaquiti noma sekufika leso sikhathi yisho njengoJesu uthi makuyintando yakhe asingedluli. Amen. Kodwa ngokwami ngithi asendlule esitsha. Ngoba kuyambathiswa abanqobile ingubo ezimhlophe nomqhele. Somebody shout amen. Bonke abanqobile bawumbathiswa. Akakabonakala siyakuba yikho. Kodwa mhla ibonakala siyofana naye ngoba yena sewanqoba wambathiswa. Uyothi mayifika naye sembathisa unqobe sikunqobile njengaye bese siba njengaye. Asibambe umnikelo wethu egameni lika Jesu siulethe phambili in Jesus name. Sizonikela. Singawubamba nje size sizonikela bazalwane egameni lika Jesu. Hayi noma singahlabelelanga nje woza sizonikela. Sewajwayela hlabelela in Jesus name. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah.
ungesabi nginawe njalo endleleni yokeya ungesabi nginawe njalo ungesabi nginawe njalo endleleni asime ngenyawo bazalwane siphamise izandla zethu siyiphamisele phezulu we shall meet tomorrow 3 Hatton Avenue mawufaka kanjalo wathi nje 3 Hatton Avenue Hatton kantu HAWTON bese uthi Avenue bese uthi Sherwood izokuthatha yokufaka eDurban Mental Center lapho sobe sikhona ehall sohlangana khona kusasa ntambama kulaba ba available they will come and help for ama preparations and then masiphuma la wenze njalo lapha nemuva asikhuleke baba wethu ongcwele sesiyaphuma Nkosi I pray for your protection upon each and everyone uNkulunkulu wethu onamandla onke vikela ibandla lakho lisaphuma manje ubiyela abantwana bakho bonke endleleni bebheke emakhaya kuyolala kusasa usuku olukhulu kushathaya helabasaya baba siyabonga ukuthi uzawuqala uqalile uyaministerisha kusukela kuqala inyanga kithina nakule njengoba kuqala iphasika kusasa uzoqhubeka moya ingcwele ukhulume nathi ngalokhu owasenzela khona 3000 years ago ukusifela uhlenge usibuyisele back kwi-position la sasingabakhona ngaphambi kwesono siyathandaza moya ingcwele ukuthi bavikele bonke abantwana bakho sibonakala ephasikeni sonke siphelele egameni namandla igama lika Jesu Christ waseNazaretha that everyone shout amen xawula babili eduze kwakho uthi makhelana sibona nekusasa kuyiphasika inkosi yomsikubusisa amen